Sekakhanya madoda. Sokwakhanya. Hey, soloku umnyama man, soloku usitfoliswa nalesigubhu lapha ethuka amabhokisi mle. Man isihlokoloto, man isihlokoloto. Hey, wena uyahlokolola, uthe uyakwathi kulungisa man, umuntu lokwathi kulungisa kahle ukuthi uyahlokolola man. Hayi khuleka mngane wami. Mina ni technical trician niyayazi igezi man. Oh, mthonithi ukhohliwe ukuthi nike nasebenza ka-Eskom mina nibutha amaphepha. Alright, ngithatha le ntambo le epowder blue niyifaka kule mnyama. Bese ngithatha le mnyama niyifaka. Hayi konje bayifaka. Hayi. Nethi mayingenile sobona khona. Ya, khanyisa sibona. Vula TV. Hola. Yeni. Hawu. Kuwayini ndoda? Kwakhanya. Kukhanya yini? Akuba ukhinika sishangana. Hayi man, ngala ukuthi ku-right man. Ngilimathile phela man. Ngishayile lento man. Yo black tape. Utshela kwathi ukhinika. Ngiyakwazi man, ngathi kusema-plugs la. Man, ugqokile isikhathulo. Yebo man, ngigqokile isikhathulo man. Manje kushaya kodwa. Ufake i-under. Wini? I-under. Hey, ande ngenaphi manje simela uyabona imfundo kwayathi gate yekela man, utangibulala man. Hayi man, ufuna uthenga ama-plugs ndoda. Hayi man. Ngiyakutshela man. Hey. Man. Yes. Man nizame futhi. Ayeshale nje. Man, sekulathi ba mvula. Athi ngikhale phansi. Yini manje lesi dru. Wesibelala manje. Mthonithi yini lesi dru. Yekela legate man, wena inja man. Kwenzani? Njengoshaza masofa manje yonke lento lezinto yashaya manje. Awunamasotsha emtibo ndoda. Hayi man, ngicela ngashadwa idip. Yekela manje legate man, ukuthi hamba. Mama niyayazi gezi man. Yabona ngiyokumangalela mina ngathi ngoba ule ma fingerprint. Ngiyokumangalela mina weva yala. Awusizeki. Yekela gate man. Olathi nayekela phela. Manje niyekele so manje ishaya yonke into man. Olathi man. Naku senikubonile. Naku. Babe, awukaliboni ilipitikothi lami? Yebo ma, hayi ilipitikothi lakho lapha eqeni kwasemanshini man. Bukela eqeni kwamanje. Yey. Nkosi yami mfowethu, yabona yona simelana. Usubulele mfowethu manje yabona nyalo nemanje yashana konke lemapitikothi Nkosi yami. Seningomane nisole mina mthonithi. Awazi wona ukuthi impahla leti kana stay soft vele sishaya ngegesi. Ngitsheke ligezi man, lokabona stay soft basifakathi kwelepitikothi. Ingaze inishaya le gezi mapitikothi ani manje 2026 na. Uyajiva ukuthi uthini manje yalwa? Niyekela uzozibona. Yekela vele. Uthatha imali abantu mina benikwenzela mahhala. Yekela ungenzela mahhala yini ufuna kushisa indlu man. Yekela man. Niyekela phela, niyekela. Hayi futhi man. Ay strong le gezi. Shasta udlatsiwe.